Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asike sibuke isibalo nje sithize ngizofuna ukuthi sisebenze ngazo. Isikhathi esiningi lezi isibalo zethu sizozithatha sisusa endaweni yokuziguqula kwama-integrals. Sothi asithi sinale function engiyibhala la ngezansi. Uma sesisuka lapho khona engifuna ukukhombisa kona okubalekile esokwenza nje siloke sikuphinda sikuzamazama kulama video. Asithi unenxaka enjengalena ke. Ufuna indlela elula yokuthi usiguqule lesibalo noma usenze kangconywana. Uyabona ukuthi no e to the x cube plus x squared kanjalo no dx. Asithi ngizokukhombisa ke U-substitution. U-substitution. Qaphela ke uzojwayela manje ukuthi uyibone into enjengalena ayisibiza nge-U-substitution. Ngizozama ukukhombisa ukuthi i-U-substitution sisebenzisa kanjani. Ungathukike. I-U-substitution nje kusho ukuthi sivesane sisebenzise u-U esikhaleni sendawo ethize noma siyasuka sisebenzisa u-U nokuthi sisebenzise okunye. Uyabona ukuthi njengoba ngidwebele la sino 3x squared plus 2x e to the x cube plus x squared sibe no times dx wethu ngalapha yanake. Asibona ukuthi ngokusebenza kwe-u function noma sesifaka nge-u substitution sizoqala kanjani noma futhi sizophelelaphi. Athi ngizobhala la sengisebenzisa u-u substitution wami ngizothi u ngizoqala ngithathe lokho ku to the power of e. Ngithini x cube plus x2 ngehle nzansi ngithi du over dx. Ngibhale lokhu okukade kusekhwapheni sikubone eqaleni ngithi 3x squared plus 2x. Uyabona ukuthi ngizama ukuthi ngisebenzise konke esikuphiwe kungabi khona mhlambe okunye esengicekela phansi noma ngikushiye eceleni. Asibona ukuthi uma sesingalana ke sesizoqhubeka kanjani nesibalo sethu. Ngathi ngithi ukuhlehlisa kancane la ngizothatha u-dx wami lo ngunyusela phezulu ukuze ngenzenjani ngitimes ngawo nangapha ngithi ngijani ngizotimesa ngo-dx wami. Ngiqede lapho ya sengifakile kuyasusana ngibe no du kuzosala ba u-3x squared times dx uzosipha bani? U-3x squared times dx singakhohlwa plus 2x ngaphakathi uzosipha bani? Engabe kuyenzeka nje ukuthi umuntu ezithole enesimo sika 3x time plus 2x times dx na kanjani kuthanda ukuba nzima. Ungaphinda uguqule ngalendlela. Uyabona lokho kusalele ezansi kuyefana naloko esikade sisuke nako ngenhla noma lapha phezulu. Uma sithanda singaya nje masiya phezulu sithi 3x squared plus 2x ngise ngifuna ukubhala ngomunye umbala ngibe no e to the power of x cube plus x squared njengoba kade kunjalo kodwa manje sesikwenze kwandawonye noma u-dx wethu sesufake eduze kwabani kwekhwapha lesi lokuqala sithi divided by u-du. Uma kunjalo ke ngingathi u-power to the e noma oku-e to the power sesingakubambisa njengani njengokuthi kungu-u. Asibone ukuthi ke uma siqhubeka la kuzodividekana noma kuzoba kanjani. Engabe lokho sesikushintshe kwa u to the du kube u singakwazi ukudivide nako noma kuzomele sikhohlwe ngakho. Singaqala la ku e to the power sothi e to the power ba manje nje base siguqele kwaba u njengoba kade sikwenzile vele e to the power u. Asehlela uma manje sesinento enjengokuthi sino e to the power u du kushiya lokho. Ngabe sesibone kahle ukuthi u substitution usebenza kanjani. Kushiya no e to the power u okuzoloke kusiphindelela sibuyele sithi u e noma siloke sithi e to the power u. Uyabona bazilobe bephindana ingakho sengifake uc wokukhombisa i-constant ukuthi ngabe ngathi khona okuzocishe kufane noma ngathi khona okuzoloke kuphinda ngakho uc wethu ubambele leyo ncazelo.
Bangithandile futhi ngiyahla ngithi u-e wami uthi uphethe u-x to x cube no x squared plus c. Ngobani u-x2 laba baphezulu bafana no u wethu sesubstitute ngawo. Sokuqhubeka futhi.